Zoba nawo ke umbuzo la kumnumzana ke umchunu esizokhuluma naye kulula kakhulu ngasithinta ke lapha epage lomsakazo Vibe FM 94.7 yomphakathi bese like lona ke ipage na ukwazi ukuthi ke uzibuzele kuloko ofisa ukuthi nje ukwazi noma ke usithinte lapha naye kwinombolo yethu nge 0729040900 ngasendela ivoice note lapho nomsendele ke WhatsApp message thina ke sokwenza lokho ke esidume ngakho bese ke umbuzo wakho uhamba ufinyelele kuyena ke umnumzane Mchunu la. Ayike noma kanjani ke sithathele lithuba sikwamukele macingwane emsakazweni Vibe FM 94.7. Siyabingelela ekhaya kwi Vibe FM, sibingelela nabalaleli emakhaya. Sithi kwamnandi basekhaya, siyi Vibe FM. No, siyabonga kakhulu mfethu, siyabonga kakhulu usuku olukhulu Women's Day. Yo, no, usuku olukhulu kakhulu namhlanje usuku lomnandi imicimbi beyithe chithe saka emazweni wonke ezweni lonke lase-Afrika so nje bekumnandi South Africa yonkana so usuku lwemba wodwa usuku lwenzala abantu. Yeah. No siyabonga kakhulu ngaphandle ukuthi sichithe isikhathi umlaleli ngasekhaya uselindile kabanzi ukwazi ukuthi ngabe ke namhlanje umnumzana Mchunu njengoba efika ke efake sona iskipa noma ke ikapisi la kwa AVBOB ngabe ke mhlambe usuka kwa AVBOB lo isimaziyo mhlambe yikuphi mhlambe okusha nokuhlukile noma esikwaziyo ngo AVBOB okuyikhona khona ke namhlanje asiphathele khona. Okay, namhlanje siphethe indaba ezimnandi kakhulu. Siza nje ngo-AVBOB lo owaziwayo. Ilokho umuntu okufanele aqala akucacise ukuthi akona AVBOB ohlukile, uAVBOB lo owaziwayo lo wama funeral cover. Yes. Lo omasingcwabisane. Mhlawumbe masingayibeka nje icace nesiZulu. Yasithini phaqa. Lo wama funeral cover. So AVBOB usube khona ke eminyakeni eminingi engaphezulu kwekhulu. Akekho umuntu ongawazi AVBOB inkampani endala inkampani nje esibe khona nje endimeni yezemngcwabo isikhathi eside kakhulu. Okumnandi kakhulu ke this time uze nethuba elinqa izivele ithuba lokwenza ibusiness nabantu esingakuthatha mhlambe sikuthi mhlambe phecelezi uze nento ethi ayifane ne-franchise. So uze ne-business opportunity kubantu. Okay. So uzobe ulauncha ke nje ngo September iyalauncha le ngathi nje le division, right, noma le franchise noma le business part oza nawo kubantu. Kodwa already sesikhona sesiyagijima semgwaqeni. So ngizothi kumlaleli olalela njengamanje kuyinqa izivele ukuthi athole ithuba elifana naleli ukuthi ikhampani ithi ingakalaunch ngisho ukulauncha yena usethola iopportunity ukuthi usengenza ibusiness. Yes. So nje ibusiness njengamanje isikhona iyasebenza ioperator la khona AVBOB as a network marketing. So ibizwa nge-AVBOB Dream Team. Okay. It's AVBOB Dream Team. So it's a new division as no AVBOB ezonikeza abantu opportunity ukuthi benze ibusiness. So iyabakhover even nabantu asebenawo already asebenawo already amapolicy aka AVBOB. Naye mangabe efuna ukuthi athathe inxaxheba ngebusiness naye iyamvumela. Into emnandi ukuthi it's for the very first time ukuthi kukhona ikhampani ewumasingcwabisane eza ne-opportunity e-business kubantu. Siyazi ukuthi siyakhokhela amapolicy kuma funeral cover ahlukahlukene kuma funeral parlors ahlukahlukene, but this time around sikhuluma ngebusiness ukuthi why ukhokhela ipolicy yakho but at the same time wenza ibusiness no AVBOB. Ngicabanga ukuthi indaba ezinhle kakhulu lezi nakumlaleli nje ngasekhaya njengoba uyibeka nje ukuthi sazi ukuthi makhuluma ngo-AVBOB khuluma ngokuthi abantu bayokhokha njalo ngenyanga ukuze makufika lesa sikhathi bese bekwazi ukuthi benakekeleke. Kodwa namhlanje u-AVBOB uqhamuka nethuba lokuthi abantu ake benze imali ke manje besaphila. Yes. Sitshele kabanzi ke ukuthi singena kanjani ke manje kwi-business. Ngiyilunga la ka-AVBOB noma angilona ilunga la ka-AVBOB. Ngingena kanjani ngeba ingxenye kanjani nebusiness? Okay.
No, wazomnandi umbuzo. Mhlawumbe asiqaleni la. Asiqale ekutheni nje sichaze i-product ya AVBOB, i-funeral policy noma i-cashback funeral policy ya AVBOB. U-AVBOB une cashback funeral policy okungathi even after 5 years if ungakaze ushonelwe ama premiums akho masikhuluma ama premiums sikhuluma ngale mali kade uyikhokha ibuye yonke each and every after 5 years uthola lama premiums akhokhwa back kuwena. Right. So into emnandi kakhulu. Kuningi esingakhuluma ngepolicy yaka AVBOB. Kuningi umasingcwabisane kahle hle nje ukuze singafuni ukuthi mhlambe sidida abantu eziqhamuka nento entshe umasingcwabisane i-funeral policy yaka AVBOB. Kodwa sunethuba lokuthi manje sesingenza okuthile okuzongenisa imali. Exactly. So ake siyene businessini. Ukungena ebusinessini udinga i-joining fee ka 99 rand njengamanje kusele special siya 99 rand. Okay. So i-company izolauncha ngoSeptember mayisilaunchile i-joining fee izoba 299 rand. Kodwa okwamanje kusawo 99 rand. Oh, okay. So ezinye ezimnandi lezo kumuntu olalele njengamanje ukuthi uma ifuna ukungena kwibusiness la sikhuluma kakhulu ngebusiness bakwethu. Yeah. I understand khona abantu abafuna ukuthatha ama policy but thatha ipolicy but at the same time yenza imali phela. Yebo lonto leyo. Sesiphele manje isikhathi ukuthi sibe ama consumers kuphela. Asithi siya ama consumers siphinde sibe ama prosumer. La khona esikwazi ukuthi khona siphinde sigaine kwizinto esizithengayo. Yebo lonto leyo. Sibe ama shareholders kwizinto esizithengayo. So u99 rand wakho uyajoina uba ingxenye yebusiness. So usuyithengile franchise ku99 rand wakho. Then okunye okubalekile awukwazi phela ukuthi upreache ibusiness noma upreache igospel wena ungesiyona ingxenye yawo. Nawe ke uzofana uthathe ipolicy ukuze ube ingxenye yebusiness ngokugcwele ufana uthathe ipolicy. So into ezokwenzeka mosu ujoinile ku99 rand uzojoiniswa yimina nguMr Mthuni, right? Then uzothola i-call from AVBOB. Yeah. Bazokuthathisa ipolicy. Okay. So uma uthatha ipolicy qelela ukuthi le policy oyithathayo ingabi ngaphansi ka 220. All right. Ipolicy ozoyithatha ukuze ube sebusinessini uqualify ayingabi ngaphansi ka 220. Mina nje yami ipolicy engayithatha eka 208. Le policy engiyithathayo izongicover mina nomndeni wami. Izocover wena nomndeni wakho. Ipolicy yakho ezokugada nokuyona policy ezokhona ukuthi ikukhave eyiyona ezokunikeza ama benefits aka AVBOB ukuze nawe ube ingxenye ngokuphelele ukuze ujoinise abantu nawe ngento oyilunga layo ngokuphelele. Then ungathatha ipolicy engaphansi kwa 220 ilokho oqala okubalekile. Then usuyilunga eliphelele. Ufonela baka AVBOB. Yabo nje mina ngifuna ukuverify ngingakajoin ngathi angikwazi ukuthi ngaba khona iopportunity enjengalena ngingayikholwa ngaya ema-office aka AVBOB ngaveza ipolicy number kumuntu engijoinise ngicela ngicheckela le policy number safonele head office sa verify everything sathola ukuthi yonke into legitimate and I was happy ukuthi wow what an opportunity. What an opportunity iyona into kade sifuna ke le sonke lesisikhathi. Sifuna something esokwazi ukuthi sithi siyithenga at the same time sibe benefita kuyona and into yakhona ibe legit and yona into esihappy ngo-AVBOB ngayo ukuthi ulegit u-AVBOB lo owaziwayo omdala osube khona more than 100 years. So uma ngabe usuyilunga ngokuphelele nawe kusungakwazi ukuthi ujoinise nawe abantu abafuna ukuthi benze ibusiness. Sikhuluma la ngabantu abafuna ukugijima, sikhuluma ngabantu abafuna ukuthi baholo 100,000 or 200,000 up to 1,000,000. So maningi kama benefits akhona kule business uma ngabe ukuthi uyingxenye yebusiness. Usemathubeni ukuthi ungaya even overseas 3 times in a year kuye ngokuthi usebenza kanjani. So maningi ama incentives akhona. So ama business ama opportunity akhona la maningi ngalendlela nama benefits akhona maningi ngendlela exakile. Kushuthi ngamanye amazwi nje from u99 rand and then mase kuba ukuthatha ipolicy le 220 or more noma ngaphezulu kuyangawe yes. Kodwa kushuthi the more ipolicy yakho i higher
nama benefits mhlawumbe ngenze ukuthi ke aba mahle kakhulu. Yes. Okay, shuthi ngaleyo mali nje umuntu useyakwazi ukuthi abe ingxenye yebhizinisi asebenze. Unethuba lokuthi futhi ajoyinise abanye. Kungani uma ejoyinisa abanye ngabe uyahlomula futhi noma ikuphi yena ke okumsiza noma uyasiza nje abanye abantu. Sekuyona business leyo. Sekuyona nje lo. Ngiyacabanga ukuthi mfethu nawe ikhona i-funeral policy noma i-funeral cover oyithathayo. Yes. Ongeke uzimention ngegama. Mhlawumbe bakhona abantu abarefer kuleyo insurance oba refer kuyona. Watholana. Lutho. Lana ke unethuba lokuthi if urefer abantu bethatha ama-policy noma abantu bethatha i-business wena uya-benefit. Iyona business ke wena leyo. Hayi-ke macingo nibeka kanjalo ke mlaleli we-Vibe FM lapho ngasekhaya engithemba ukuthi kuyithuba ke nokho elihle kakhulu abasifikela nalo namhlanje kakhulukazi ngalolu suku ke lwabantu besifazane siqala ukuthi sibe nani. Ngicabanga ukuthi kuyisibusiso ke nakubona ngoba phela ibona abantu laba basibhekela amakhaya, ibona abantu abaqinisa amakhaya, ibona abantu abangumgogodla wamakhaya. Engicabanga ukuthi ke lezofika nazo beyidinga kakhulu ukuthi bazizwe. Sitshele le production noma le process le yebusiness no AVBOB iqala nini yona eke siphume kancane la